We give you all the we worship you, we worship you, you are we give you all the glory. We approach your table, we rely on your speaking. When you speak, you bring hope. When you speak, you connect us to our destinies. When you speak, you confirm our identity in you. Thank you, Lord. In Jesus' mighty name, amen. Luke chapter 7, we are reading from verse 11 through to 17. Luke chapter 7, we are reading from verse 11 through to 17. My God, my God, my God. My God, my God, my God. Jesus, Jesus, Jesus. Luke chapter 7, verses 11 through to 17. Cover. Wathi wangomusa waya emzini othiwa iNayini. Wahamba naye abafundi bakhe nesixuku esikhulu. Esesondela esangweni lomuzi bheka, waphunyiswa ofileyo, indodana eyodwa kanina, yena engumfelokazi. Nabantu abaningi bomuzi babe naye. Yathi inkosi isimbona yamhawukela yathi kuye, ungakhali. Yasondela yathinta uhlaka, abaluthweleyo basebema. Yayisithi, nsizwa, ngithi kuwe vuka. Ofileyo wavuka, waqala ukukhuluma, yamnika unina. Bafikela ngokwesaba bonke, bamdumisa uNkulunkulu bathi, uvele umprofethi omkhulu phakathi kwethu, nokuthi uNkulunkulu bahambele abantu bakhe. Hallelujah. God has visited his people. Amen. Hallelujah. Now in the king, uNkulunkulu uhlala aveze icebo to visit his people. Hallelujah. And uma uNkulunkulu evakashile, kuyabonakala lapho evakashile. uNkulunkulu akavakashi for fun. Kodwa mayivakasha,
there is a crisis as we address. Hallelujah. God has visited his people. It's my prayer today. Ukuthi noma uzile ekhonzweni kodwa visitation. Ngoba kungenzeka ufike kodwa ungayitholi visitation. When God visits his people, ukhona izinto eziguquka. Alibonge igama lenkosi. God has visited his people. Babona imeko, babona into eyenzakele. uNkulunkulu, you can miss him. Ungaphambana naye ungambona. Kodwa umbona ngento ayishiya ngemuva. Abasho kanje besahlangana naye. Basho kanje sebebona into eyenzakele. Ukuthi lokhu ukuvakasha kaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Ngithanda sekhaya namhlanje mawufika. Ithi uyabheka izinto uthi no uke wavakasha. Uke wavakasha empilweni yakho mawuphuma la. Uthi uyafika ukuthi no uke wavakasha. Bengake ngihambe ngiphuza amaphilisi. Ngizwi kodwa khona ukuthi uke wavakasha ngoba manje wavakasha kukhona inyakazisa. You can listen. Kodwa la ivakashela. Yakhona. La bakhomba bebona izinto. Hallelujah. Amen. Abambonanga besehlangana naye. Kodwa babona sebebona iphumela. Ukuthi ukuvakasha. Hayi kaNkulunkulu lo. Nkosi sivakashele. Vakashele. Wabe walivakashela ihlabathi ngoJesu Kristu. Hallelujah. Amen. Wathe inkosi esemazulwini. Wehla wavakashela emhlabeni. Ubonakala ngani? Ngokusindiswa kwabantu. Hallelujah. Amen. It's not given unto men to deny results. Yes, sir. Amen. Mufuna ukuvala imilomo yabantu. Akubonakale ngemiphumela. Ngoba umuntu noma ngaphika into kodwa uyahlulela mebona impumela. John chapter 3. Yes. Kwakukhona umuntu wabaFarisi, nguNikodemu igama lakhe, isikhulu sabaJuda. Lowo weza kuye ebusuku wathi kuye, "Rabi, siyazi ukuthi ungumfundisi." Siyazi. Amen. Amen. Sijani? Siyazi ukuthi ungumfundisi ovele uNkulunkulu. Yabona uNikodemu? uNikodemu isikhulu. Amen. uNikodemu is abaFarisi. Religiously and politically is opposed to Jesus. Opposed to the teachings of Jesus. Yes, sir. Eminye yampika. Kodwa ebusuku uyabuya. Awuyezwa abazalwane. Eminye wenze njalo. Uyabona kukhona ubusuku obuvakashela abantu. Kanti ubusuku bokumvuma. Alibonge igama lenkosi. Ungambona umuntu yampika kanti kusemini. Kodwa ebusuku. Alibonge igama lenkosi. Ebusuku Nikodemu wayabuya. Usoba. Yizukubingelela kwakumbingelela nesibingelela abasiphikayo emini. Emini bathi indodana kaJosefa. Kodwa mefika ebusuku akuseyo sokurama. Rabbi, fundisi. Hallelujah. Kukhona abantu esiyizinja emini. Kodwa when darkness hit their life, mfundisi. Ngiyoswakalayo. Ngiyazi bazalwane. Emini lesi zinja esidla imali yabantu. Kuvele kufuma umuntu ekhaya. Manje kwafuma umuntu that darkness. Yenze bafike bazothi mfundisi. Hawu, nathi mfundisi manje bengithe yinje mina. Bangakuthuka mina kodwa ebusuku. Alibonge igama lenkosi. Kodwa ebusuku khona into abakwazi ukuyihlukanisa ukuthi awuyona lento abayishelile. Bafika kuyena, Rabbi. Manje ungusisa uNikodemu ngoba akasafike yena. Usho ukuthi kuyisekle yabo. Noma bemthuke kodwa banayo inhlangano. Ethi Rabbi, sesiyazi. Ayithi ngiyazi. Siyazi ukuthi wena ungumfundisi ovela kuNkulunkulu. Yes. Lowo weza kuye ebusuku wathi, "Siyazi ukuthi ungumfundisi ovele kuNkulunkulu, ngokuba akakho ongenza lezi zibonakaliso ozenzayo." Akekho ongenza. Amen.
Jesu. Abamvunyiswa imfundiso. Bayamphika ngokwemfundiso. Kodwa imangaliso. Hallelujah. Sifike kuleso sikhathi le generation yamanje le generation. Akuyo generation ozoyibamba ngokuyifundisa. Ngoba bavele bachithele uJesu bathi umlomo. Bavele bathi African nonsense asibuyele basesweni. Bathi khona inkolo yesintu kuvuka inkolo yesintu manje. Hallelujah. Bathi lahla idlozi lakini uthatha idlozi lomlomo. Na bayiphika ungakabafundisi. Into ezobenza bafike bathi sesiyazi. Hallelujah. Abamvumi ngoba befundisa la. Imfundiso bayayiphika. Kodwa uthi ngoba leli gama ungoba lisihlanganiso saloko kwenzeke ngenhla naloko kwenzeka ngezansi. Ukusho ukuthi into esenza sikuvuma ukuthi umfundiso kaNkulunkulu akungenxa yezifundiso zakho. Yini xa kuba akekho menza lezi mangaliso. Yezwakala. Akekho menza uNkulunkulu enjani. Sizothi kuwe sakuvelile ukuthi noma sikhona ngoba lento nje ekhulumayo lokho wekho awuthufunda kahle awuthufunda kahle. Akekho manje lesibonakaliso zenzayo uNkulunkulu engenayo. uJesu waphendula wathi kuye ngiqinisile ngithi kuwe umuntu engazalwa ngokusha angewubona umbuso kaNkulunkulu. uNikodemu wathi kuye umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na? Waphendula uJesu wathi ngiqinisile ngithi kuwe umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Lokho kuzele inyama kuyinyama, lokho kuzele umoya kuumoya. Ungamangali ngokuba ngithekweni kumele ukuzalwa ngokusha. Umoya uphephetha lapho uthanda khona. Uyaluzwa udumo lwawo kodwa kawazi lapho uvela khona nalapho uya khona. Kanjalo bonke abazelwe ngumoya. Nikodemu waphendula wathi kuye lokhu kungenzeka kanjani na? uJesu waphendula wathi kuye wena umfundisi. Wena ungumfundisi. Awantshanga abantu. Wena uyini? Umfundisi. uNikodemu uyini? Umfundisi. Uza komunye umfundisi. Akuyona indoda ignorant. Akuyona indoda illiterate. Amazolezala. Akuyona into engafundile indoda enjani? Noma ifundile. Awusho ukuthi Nikodemu uzothi kuyena nami ngingumfundisi. Kodwa wena into wenza uhluke kumina ukuthi ungumfundisi ovele kuNkulunkulu. Mina ngumfundisi nami. Kodwa kimina anginayo uNkulunkulu. Yezwakala. Umahluko phakathi kaNikodemu noJesu bobabili bangabafundisi. Kodwa uNikodemu uacknowledge ukuthi uJesu ungumfundisi ohlukile kuNkulunkulu. Yini amathatha njalo? Isimangaliso. Results. Ayikho into ebuhlungu njengoba involved entweni engenama-results. Yezwa? Into uyenze ezingaphumi impumela. Ufike umpofu, ukhonze umpofu, unikele ebuphofini bakho, kodwa kungashintshi lutho. Yezwa? Hayibo. Sipho lento esikuyona into yama-results. Yebo Nkosi. Abantu abalindele ukuthi ufundisa kahle kanjani. Balinde ama-results. Hallelujah. Is this thing changing their lives? Are they breaking the cycles of poverty? Are they breaking the cycles of sickness? Bayaphila yini? Awuyezwa? Kade ngifakaza. Akazwa bengikhuluma. Abantu bengikhuluma nomzana eduze. Ngithi nani elder. Igule nje isikhathi, 3 months, especially 3 months. Ngangihlela elder, ngangihlela uthandazo isikhathi seprayer. Wathi umuntu ngcwele wangitshelisa uqhekuka inhlabathi. Ngabatshela ngathi mina yithuna le. And we need to pray. Sathandaza kwangagula wena wethu noma ngagula. Ngakula ngathandaza ngathi Nkosi ngabe sekuyini naye wathi ukulakusiwa thandaza ngathandaza ngathi Nkosi akungenzeki sesikubonile uma Nkosi ngashona enkonzweni ngathi uma uhulumeni amba ayimiliyoni egoli ezongcwaba abantu ngeCovid-19
azagqitshwa kungancatshanga muntu ngathi nale akusungcwatshwa muntu. Results mina ngeke ngihambe ngitshele nama-results, ngeke ngihambe indaba ye-theory mina ngifuna ama-results. I want my kids ukuba yikhule kahle, ngifuna zidle, ngifuna igqoke, ngifuna zibe successful. I want to be successful. I want to make inroads in the kingdom of darkness. Ngifike kumnyama kukhanye, angani manje ezwakala. Results. Unikodima umfundisi, unikodima i-politician, ngoba usembusweni. Kodwa uza kuJesu uthi wena umfundisi ovele kuNkulunkulu, ngoba akekho umuntu ongenza lezi zibonakaliso. uNkulunkulu enjani? Inkolo imiphumela. Yena imiphumela basalwane, ngoba imiphumela ayiphikeke. Yezwa ungafika nje tilo nje uhlale la ungithola ama-40 yokuphitha umdwebe ngempela ebovu uthi hayi ushwebile akashongo kahle. Kodwa ngithi ngingashongo kahle, uNkulunkulu wakashongo kahle. Ivele imiphumela ivele ngoba uNkulunkulu ukuzavele akaveli ngoba ukhuluma eloquent. Otherwise uma wayifuna abantu aba-eloquent wayengenambizi uMoses. Ngimzule nje wavula wakhetha umuntu angakwazi ukwenza njani, wayovula ngaye ulwandle. Haleluya. Wayovula ngaye ngoba ngafuna education yakho. uNkulunkulu ufuna your heart. You can be right at heart, ube wrong in the mind. Abantu bakezwakalayo. You can be right in the heart and be wrong where? In the mind. In the mind. Impumela. Results. People must see results. John 7 zapanza. Fanele ngithi mangithi wena banza, I'm praying for you. Ngithi I'm praying for you. Uthi uyafika vele phambe incwadi evela government department. Ithi usenza quotation nami umsebenzi. Hayi uzohamba uyokhompyutha uzele ngoba uNkulunkulu mesenza remove all obstacles. Remove yonke. Ubona ngathi ukuthi miracle. Ubona ngokuthi kumile kusebusika. Ubona ukuthi kumile komisile. Akwazi ukuba imiracle makumile kade kuvele ngesikhathi sokuba kumile. Ukuthi miracle vele Elijah ikusasa impuphu izobe ithengwa. Abaniswa kodwa ufla uzokuthengwa. La usha amasimo umila khona ukuthi amasimini akhombe the end product. Kusuka abantu abarisayo abasemagunyeni bathi noma ukulavula amafastela ezulu ngeke ubone lo. Athi lo uzobona kodwa ngeke udle kuko. Akuyona miracle makuncike kuma-circumstances. Fanele izimo ziphike. Hallelujah. Hallelujah. Fanele uLazarus afe kube 4 days. Fanele azayovalelwa ethuneni bebinje. Fanele anuke awanizo abantu abasalayo. It cannot be a miracle mayivuka ngosuku lokuqala. Yes, it can be a miracle kodwa ibe nembuzo emhlawumbe esaqhubekile. It's a miracle when you remove all ama-efforts omuntu. Hallelujah. All ama-efforts omuntu. Sila kubantu abanjalo. Sila abantu abanjalo. Guess what's that? And we siphila ngoba ama-results abangitshela ama-results. Ama-results come from the benevolence of God. Benevolence of God. uNkulunkulu is benevolent. uNkulunkulu uhamba ekumukelisa ama-miracles ngoba wenzela ukuqinisekisa wena ngalo uNkulunkulu uhamba nawe. Awukezwa lapho? Imiracle ukuthi umfana ophethe induku ephethe isihilingi abulale ibhubesi aniswa bona. Abulale ibhubesi. Uqala ukuyiqonda ibhubesi cha bayiqonda uGoliath. Kodwa kwafanele lo mfana azoshanga uGoliath aqala amqinisekise endleleni. Ashaye ibhubesi ashaye ibhera. It's just benevolent. uNkulunkulu uthi uyabona ngikhona. Yiko mesefike phambi noGoliath akabheka noGoliath ngesitani sakhe. Uthi uNkulunkulu, oh my God, wena othuke iphi? Lo mfana oshojayo yilo othe noma ngihambe esikhothini sethu lokuza angikwesaba ngokuJehova nawo. Useqiniseliwe ngokukhona kukaJehova. Akukho Nkosi. Qinisekisiwe ngokukhona kukaJehova. It's a God of results. God of results. And if you remove results away, wenza uba sifane nenye inkomo. And in Kumala prayer, provision prayer, premier, SPC call. Get me now. Hey, zonke. Ubekwe zonke inkola amabhamayi, obani abahayi, obahayi,
sonke la ngisazi ngizazi ngikho noma bayabo bamile bazothandaza bafika umuntu asho umthandazo wakhe asho umntana nami ngibekwe lapha bathiwa hayi baba sicela ukuthi ube wena ugoalkeeper lapha emva koba siyazi ukuthi uzofika lento ukwazi basho makufika mina bafuna iscripture ngesilungu esithi uSaul wathi uyise uKhishi uthi awufuna inkomo ehamba nengcebo ezimbili balihambiswe ngokulazi kodwa bangayithola bathe sebethiwa umgoduka wathi omunye akekho umuntu kaNkulunkulu bese kithi uyabona maseqala ukufuna umuntu kaNkulunkulu khona nizohlangana nawo ngoba esizweni nezweni kuba khona umuntu kaNkulunkulu awukezwakala salayo okuyiwa kuyena masekufuneka ama-results ngempela wathi engena uSawuli wathi uNkulunkulu uSamuel nango kufanele ngikhulume ngayo isona iy'ngongolo bezilahle ngoba kufunwa yena. Amen. Results. Iy'ngane zethu azifunde noma nathi kuyithuphuluzwana kuyidomana kodwa inkosi ilokhu iphebeza ukudoma iphebeza ukudoma qhambe ngo-7 la ubhekile khona uthuke naye uthole u-7 athi hayi indlela ngibhale ngayo engawulindele kanti uNkulunkulu uphebezile. uNkulunkulu akasivumeli to compete with other people. He competes on our behalf. Izinto uNkulunkulu uyizwe lamlwele zona. uGideon ethembe 30,000 soldiers. Wathi uNkulunkulu there are too many. Uma unganqoba ngalabo bazothi ingenxa yabo ngoba baningi. Wathi kutshela abafuna ugoduka kwagoduka 27,000. 27,000 wagoduka kwasala 3,000. Wathi uNkulunkulu there are still too many. Sebezohamba manje bawuhlolwa yini emanzini. Ngizokwenza i-water test. Mayifika kwi-water test wathi wonke umuntu akaphuza amanzi. 2,700 balapha thezizwe emkhamba. Baphuza amanzi bebuka iy'thunzi zabo emanzini. Kwafika only 300. Wabamba ikhali ngapha. Wagxamalaza wafaka isandla emanzini. Amehla abheke ngaphesheya la izoqhamuka khona. Waphakamisa amanzi ngesandla waphonsa emlilweni, waphonsa emlonyeni, waphonsa emlilweni. Wathi ukhululile 300 esongoba bani. Out of 30,000 waphuma 300. Wakhuphuka no-300 uGideon empini. Lele ungakanti laba bayo. Udaba luthi uma laba sebewelile bekhuphuka bebheke eqhamu lezitha. Kanti izitha zilele oyedwa wabo waphuphula wesini. Awanizo lo wesini uJesu ozothi ngiyisiko. Babelele wabona lo wesini ungene endlini ubashaya. My God. Bavuka basuka la babaleka bexoshwa ulofu wesini. Wafika no-300 wathatha impango. uNkulunkulu uyasilwela. Owethu uthatha impango. Ngoba it's a God of results. Ungayilwi impilo amandla akho. Yeka kulwele. Lithi iBhayibheli wathi sihleleni nina. Le akusiyoneke kaJehova. Sikhonza uJehova othi ujahwa yimpi. Ebona futhi ukuthi ihamba ngamahashe. Nengqola izokufika. Lithi iBhayibheli nabewela kwabona kathi distance between abaseGibhithe nabasizwe iyavaleka uyakhava abaseGibhithe. Baze bafika bababulala. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu walunguza esefweni. Wabona umuntu ngokulunguza. Wathi lunguza esefweni kwakhuluma abasonde ingqondo. Kwawamahashi uyasilwela. Asifuni uNkulunkulu olwelwa yithina. Sifuna uNkulunkulu wama-results. Awukezwa sifuna uNkulunkulu wama-results. Our eyes are fixed on the results. Uthi Nkosi sesikhonze ayikho into yokukhonza uNkulunkulu uthembeke kodwa uboleka imali yokugibela. Amakhono abo ngakhona. Ayikho
yokukhonza uNkulunkulu okunane kwamhenge. Uboleke ngishelo uzokhonza. Uboleke uzokhonza yena. Avuma ukuthi iboleke komakhelwane ongakhona. Lo muntu uyathanda ukufakaza kuyena vele athi siza uNkulunkulu wakho usaphothwa yini. Hallelujah. Amen. Kufanele mkhwanazi sikhulume nabazalwane sibafundise kingdom living. Kingdom living. We can't masuka ukwenza into enkonzweni. Senze ama list. Yabona? Senze incwadi ezine list yokuthi siyokwenza definition abantu abangakhona. Hayi mana bekonzweni ubishop ufuna ukufaka ama echo. So fakela bahede nama echo nesontweni lethu. Sikhona siyiara. Sikhonza ukukhuluma nama results avele ngabantu abangakhona. Kuyezwa? Amen. Yeah. That's from the corner. Then we come to closing. That's from the corner. Kunomuzwa kusenayi. Kunomuzwa kusenayi. Lapha nayi imfundisi kufe umfana. Kufe indodana and le ndodana iyona yodwa kunina. Amen. Hallelujah. Amen. Kufe indodana kanti iyona yodwa kunina. Lo mama wakanandoda usekuyifela nayi indodana. Let me show you usho ukuthini umfa kwendodana. Ufa kwendodana kusho ukuphela kwesibongo. Usho ukuthi lo muzi kuyavala. Ngoba ayisekho into yophinde ibizwe nganesibongo makufa indodana ithemba lokuthi khona sawuvela lesibongo simele akasenze. Amadodana ama-seed carriers. Amen. Ibona abaqhubi bembewu. Imizi yethu ayiqhubeki ngamantombazane iqhubeka ngabafana. Yize isimo ngenxa yokuba corruption came and corrupted the mind, corrupted the society. So uthola manje ukuthi sixoshwa amadodakazi ethu. Mawuqoshwe indodakazi yakho ukuthi uyohlala nomkhwenyana. Wakulobolela ukuthi uzohlala kwakhe. Kodwa lokho nje mina sekuyinkinga. Ngale noma ngifaka ngahlukana ukuthi ngithela ane. Sengihlala kanjodakazi. Ndodakazi nani? Hawu. Baba sibu. Hawu. Baba maluzo. Hawu. Kusho ukuthi ngifelwe ngama-saints. Ufimbe. Ubaba uqoqwa ngamadodana. Ngoba asuke efikela la aphuma khona. Awumazi uqhuma emhlabathini besikhohlwa umhlaba oqhuma khona. Hallelujah. Yes or no? Lo mama uyongcwaba umfana wakhe ukuphela. Ngifuna ukutshengisa kwenziwa nomncane. Mangcwaba uba nabantu abaningi abakuphelezelayo nabakhalisayo kodwa bangawunqamula umncwabo. Abantu abahamba nawe bekuphelezela ukuyongcwaba lento ofuna ukuyingcwaba. La emhlabeni kunokuqaba abantu bekuphelezela ukuyozingcwaba. Kunabantu that will speak to you ngendlela engathi breathe life. You must understand. La kulomngcwabo kukhona professional mourners. Babeqashwa abantu bekhokhela imali abantu abazokhala. Special people. And kuba no music or special. Funeral music. Othi mawukhala uvele na uzimagine useboxini. Okay, nabantu abala babanje umoya wesidumbu. And la sifunda khona bayaphuma manje ngobe sangwe. Bayaphuma ukhona ama-pall bearers, ukhona labo bikona abaphethe ibhokisi. Bahamba phambili, uquqa bayalandela. Laba abaphethe ibhokisi babheke emathuneni manje. Laba abalungu belebesizakela bethi ungabusakhala tutusela. Kodwa bamduduza indodana efile. Le nto abayenzayo inkonzo engasishintshi isimo. Konzo engasishintshi isimo. Kuyezwa na? It's a group. It's a large crowd.
Then the Bible begins to say, Jesus is approaching life. Naye uhamba nokuka ukhona ukuka boniphelezela ukufa. Kanti khona ukuka bonihamba nokuphila. Khona ukuka bonihamba nokuvuka nokuphila. Kodwa khona ukuka bonihamba nokufa. La nokuka bonihamba noJesu lumlandela lihamba naye. Kuhlanganwa esangweni. When the Bible speaks of gate, lukhuluma nge-place of authority. Fanele esangweni ukudecide bazalwane. Fanele esangweni ukudecide ukuthi who is who. Indawo yesangile akhona kuvela abafana emadodeni. Indawo yesangile kuvela khona ama-giant from grasshoppers esangweni. Mabehlangana esangweni uhlangana indodana nendodana. Hayibo niyezwa yini? Uhlangana indodana yaphezulu nendodana yaphansi. Uhlangana ukufa, uhlangana nokuphila. Mayihlangana labantu kufanele ube khona ukudlukela omunye. Awuyezwa kahle? Khona kufanele ukudlukela omunye ngoba abakwazi ukungena kwabene esangweni. Kufanele kubonakala ukuthi ubani one-authority. Lithi iBhayibheli uJesu wambuka lo mama umdamkele. Wayeseka kuye wathi ungakhala. Ngesikhathi uJesu ethi kulo mama ungakhala, la kuphethe ibhokisi bahamba. Lithi iBhayibheli wasondela kuphethe ibhokisi wafika wathinta ibhokisi. Mayithinta bala lapho ibhokisi. Amen. Umthandazo wami namhlanje ukuthi nabaliphethe ibhokisi lawo. Akathi mayithinta bala. Izinto ebesifuna ukungcwaba ifuture yakho. Azime. Into ebesifuna ukungcwaba igama lakho. Azime. Into ebesifuna ukungcwaba ifinance yakho. Azime. Into ebesifuna ukungcwaba who you are. Azime ngoba usethinti. History yokuthi beke wathinta izinto zakho. Wabangena emzini kaPetru. Yebo Nkosi. Wafika umkhwekazi kaPetru lele phansi babele banje umkhuhlane. Lithi wavele wambamba wathi bemthinta umkhuhlane womyeni. Akakwazi ukubamba nomkhuhlane baba. Bazalwane. Akakwazi ukubamba nepoverty baba. Akakwazi ukubamba nehickness baba. Awukwazi beke wabamba ugula kubale ukugula kusale sakhe sakhe. Wathi ibhokisi bama la. Wayese address osebhokisini. Wathi insizwa ngithi kuwe mfowethu. IBhayibheli yavuka insizwa. Yaqala yakhuluma. Leya enye sayibona ku-TV nasayibona ama-social media yavuka yadla amasaladi yavuka yadla amasaladi usho leya yayilungiselwe amasaladi mayivuka yadla amasaladi le mayivuka yaqala ukukhuluma lithi wamthatha wamnikeza unina and the funeral turned into dancing. Funeral turned into celebration. To celebrate a life that death was stealing. Ngicela kwakhe ekhaya, let there be a celebration. Ngicela emsebenzini e-office lakho kube khona i-celebration. Yezinto isifo ebesisitshontsha. Into ebeyintshontshiwe namhlanje uyasibuyisa. Namhlanje kube khona i-celebration namhlanje. Akho celebration. But awufika emsebenzini uthi throw a party. Ubiza abasebenzi wosinyama. Bathi yini uthi into ebeyintshontshiwe. Into ebeyintshontshiwe. Uhlangane nazo, uhanjwa nazo. Wathinta ibhokisi zama. Haleluya. Ngoba uma yena sefikile. Ziyashintsha izinto. Haleluya. Ulwandle lwababona. Nomfuni iJordani wababona. Bebethe inkasimulo. Haleluya. Uyini umuntu. Kuyathandaza namhlanje. Start celebrating. Haleluya. Ithi Nkosi ngiyabonga ukuthi ngifike kwi-crowd ehamba nawe. Yahlangana ne-crowd ebithwele into zayo. Isiphume now, my God. Bese uNkulunkulu ufika on time. Ukuba bake badlule esangweni kwabike kusenzeka lokho. Ngoba isango was a deciding spot. Ukuthi asikwazi kuyi-place of authority. Lithi iBhayibheli ngisho abashayeli bomthetho bahlala emasangweni. Amacala aqulwa esangweni. Yonke into yenziwa esangweni. UNoah nje
ingeno zami ukuthi esehleli esandla. Ngoba isango, it's a place of power. Akukwazi ukuhlangana 2 powers esangweni. Omabili athobelana. Khona fanele ithobelane. Thank God ukuthi kule ndawo kwathoba ukufa. Waphakama uJesu. Let it be so in your life. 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 Let there be restoration. Let there be restoration. Let there be restoration. Let there be restoration. Whatever that you lost, let it come back. In the name of Jesus. uJesu namandla. Ufika sesu4 into. Sekuvaliwe nethe. Ambiza aphume khona lapha. Ngiyathakazeka mina into zakhe ayimenyeze. Akuba ayimenyeze into zakhe. Asimenyeze ngoba into zakhe asimenyeze. Asimenyeze into zakhe siqhamuke. Futhi mayiqhamuka ungangabazi ukuthi uba nomemezile. Wazi ukuthi memezile indodana nomndeni kaJuda. Umemeze uChrist. Umemeze inhloko yebandla. Umemeze loyo owanenge emqamlazweni. Kwaphuma igazi kwasani bandla. Ayibona into zakhe. For too long ucula ngento zakhe zahamba. Namhlanje ucula ngento zakhe ezibuye. Ngoba inkosi yamakhosi. Imbuyiselo wezinto. Asimenya usutha. Angikwazi laphi. Angikwazi laphi. Kodwa ngikwazi ukhona umbuyiselo wezinto. There will be a crowd tonight. A crowd yahamba. Yenkosi yamakhosi. Yahamba nalo mdala kunezinsuku. Into zakho ziyabuya. Come on now with spirit of celebration. Stop cursing. Ukuthi sibambe wethu ukuthi. Sibambe wethu ukuthi. Begin to thank God. Thank God. Ukuthi Nkosi ngiyabonga uma sekufike wena. Lelo lefuna ukungcwaba bayabo. Siyathandaza. If you are here today and you believe in God for a miracle, please, I want to ask you, if you are believing God for a miracle, at times you find it out. You know what's going on. That's why Jesus may perform miracles. Why I'm saying look demand to call on God. Or why identify ukuthi le movement noma le action ikhombisa ukuthi uyakholwa. Kodwa le nto isuke discharge ukuthi sengiyakholwa ke manje. So ngifuna ukuthi wena at times amanye ama-miracles nosiwamukela awadinge faith yethu. Adinga ukuthi asenzele ebuphukuphukweni bethu. I believe God for a miracle. Just come, let's pray with you. I believe in God for a miracle.